Sanibonani bakwethu. King Nuba lo. Boss ebiliboca umuntu ocula kahle ogqoka kahle. Kade yagcinana. Sengiphinde ngabuya nakulonyaka. Njengoba nazi nani ukuthi yimi ngedwa inkosi yabaculi. Yimi ngedwa inkosi yakho konke. Yimi ngedwa futhi ocula igospel, acula umaskanda, acule hip hop, acule ishona jazz. Acule jazz. Nani futhi? Jazz. Maskandi, hip hop, ugqom, igospel, ijazz, yini enye? Wonke umculo wasezweni uculwa yimi ke bakwethu. Niyazi nani ukuthi uyedwa hitmaker, umuntu ocula ngento ezingaculwa noma ubani. Ubani wacula ongumsuzo athi awuphinde usuzo ukhona? Hayi. Bonke abantu sebacula ngothando ekusiyami ubani bani. Yithi sodwa sikwazi ukucula ngomsuzo, sicula ngetibunu, sicula ngobhanana obolile. Yithi sodwa abantu abacomposer, ama best composers bakwethu. Nalapho ke enikhona ninabama awards, nazi ukuthi abantu abacula kahle, abacomposer, ama best composers afuneka anominate yithi angithi. Yebo. Phethe abafana bami la. Umtapo wolwazi ngapha, kubo Singcapetsi ngapha. Ya, ngibafanisa nangilozo ezibele imemeza ke ukuthi ithini ke seniyoshonini ukuthi zithini. Kodwa ngibafanisa nezingilozi ezibele ishilo nje imemeza zithi uyingcwele wena wasezweni, zisho kumina. Bakwethu angizelanga okuningi. Okunye ngifuna ukukudlulisa la ukuthi angizange ngoba ngizothi ngizobonga, kodwa ngizodlulisa ukuthi ngiyabonga ngokuthi nizobonga kumina manginisupport. Abanye abantu bayabadideka mangithi ngiyanisupport. Yimi ngedwa umculo ocula kahle ezweni, nginisupporta ngomculo nomyalezo ngeyingoma ezimnandi. Nina ningisupport. Nina umsebenzi wenu ukuthi ningibonge nje nokuthi nithenge umculo wami manginisupporta. Yimi ngedwa umculo wokuqala osupport abantu ezweni, ongasupport, ongayidingile isupport, kodwa kuyena osupporta abantu ngani ngama hit. Angithi kunjalo? Yebo kunjalo. Yeah. So nithi nje nqampu ngomuco wodwa othini usiko lwamaluvume, usiko lwamalungivumele. Enye ingoma ke ezayo njengoba nazi nani ukuthi sidume ngama hit, sidume ngento ezikhala kahle. Angithi kunjalo Singcapethe? Ya kunjalo. Ubothi yebo kunjalo. Angithi kunjalo Singcapethe? Kunjalo. Angithi kunjalo wemtapo. We ayikunjalo we. Ya bakwethu sizothi qaphu ngele ngoma eyodwa ethi ungangiceli imali ngoba usiko lwami aluvume. Yebo. Ngithi we mina mangijola nawe, we mina masiqhumene nawe. We mina mangijola nawe, we mina masiqhumene nawe. Uzungangicela imali. Usiko lwami luvume, usiko lwami luvume. Uzungangicela imali. Usiko lwami luvume, usiko lwami luvume. Ukuthi ngiphe umuntu imali. Usiko lwami luvume, usiko lwami luvume. Uzungangicela imali. Usiko lwami luvume. Mina mangijola nawe. Usiko lwami luvume. Mina ungangicela imali. Usiko lwami luvume. Mina mangijola nawe. Usiko lwami luvume. Mina mangijola nawe. Usiko lwami luvume. Usiko lwami luvume. Uzungangicela imali. Usiko lwami luvume. Usiko lwami luvume. Ukuthi ngiphe umuntu imali. Usiko lwami luvume. Usiko lwami luvume. Yo yo iwimo. Usiko lwami luvume. Usiko lwami luvume. Hayi ngeke lisavuma. Usiko lwami luvume. Ukuthi ngiphe umuntu imali. Usiko lwami luvume. Hayi ngeke lisavuma. Usiko lwami luvume. Ukuthi ngiphe umuntu imali. Usiko lwami lungivumele. Bakwethu kisho kanjalo kwi-hit yasezweni. Sibonge kakhulu, ngiqhubeka njalo nginisupport ngomculo omnandi. Soze sanithande ezweni kwembo. Ibambe bazoziba intshontsho.